Awu, thonono wami, Luyana. Yazi mama, njalo nje uma ngicabanga ngawe, ngicabanga nangalokuthando lwethu. Kuvele kuthi angigiye mama. Kukuthi-ke yikho ukuthi ikusasa laziwa. Kodwa engikwaziyo ukuthi wena ngothandiweyo wami, sithando sami. Ave umuhle mama. Ngiyakuzwa khona sithando sami. Yazi nokudla ngingeni uma ngicabanga ngawe. Awu mama. Awusho awukho ongenze kona nje. Awu sithando sami. Yazi kade ngagcina ukuba nawe mama mina. Sengikukhumbule phela sithando sami. Bese cela ufike lapha kwami namhlanje. No baby ngeke ngikhone ngibhizi. Hawu sithando sami kanjalo nje. Ya kanjalo ngibhizi. Yazi mina phela kade ngakugcina mama. Ya kanjalo nje ngeke ngikhone. Hello, okay. So around. Hawu usufikile. Ngiyeza. Ngiyakuqala ke lokho. Awu sithanda sami. Manje awusho inkathi uza kimi umuntu wakhe akakubonanga yini? Kodwa futhi asiyeke indaba yomuntu wakho. Khona ngifuna ukutshena khona phela. Thatha ihug ukhohlwe into omele ungitshele yona. Khohlwe uvumani mina ngithanda wena. Ya, ya ke dali. Manje awusho iphethe kahle kodwa le ndawo. Ya baby, ifoni iyakhala. Uvumani uzongicefezela. Hayi indoda yakho nesicefe. Sithando sami, kade ngikufonela mama imini yonke angikutholi. Ubukuphi sithando sami? Bengilele umuntu wenkosi. Hawu. Inini ngikutshela ngiyoze ngicikeke njalo. Sithando sami sengitheni manje wangibhukela ngolaka. Khona okurong sengikushiyile. Ngibhizi anginaso isikhathi sakho. Ungcono uhlukane vele useless. Ha. Hey ngiyalingwa ngisehlane la. Eh. Mama shana yazi ngiyalivivinywa la. Yazi ngisehlane. Izulu kaSawudi leli. Hayi. Sithando sami, Yadala. yazi kumnandi ukuba nawe. And kune-peace and ngizizwa ngiphelele uma nginawe. Awusika mina madoda. Okunye-ke sengidlule nalesi cefe esiwuvumani. Yodala. Mina okungithokozisayo nje ukuthi akekho umuntu osezosihlupha, sekuzoba yiwena nami yabona nje. Ya. Awusika mina madoda. Awu, dali. Mina sengijabulela khona nje ukuthi sekuyimina nawe akekho uzosiphazamisa. Hawu, yini le manje? Hawu. Ngihlelwa yini inkosi? Kwenzakalani la? Kwenzakalani lana? Musani ngihlahlela amehlo ngiyabuza. Ndu uyamazi? Ngiyabuza ntombazane kwenzakalani la? Wangiphinqeka amehlo nje. Ayitshena umuntu ukuthi ubaba wey'ngane zami. Ubaba wey'ngane zami ke lo and le engikhulele njengamanje eyesithathu. Yini uzongisiza ungihambele lapha wentombazane? Suka hamba la. Ah, why ungashongo ukuthi unoma wey'ngane and ukhulelwe? Suzongihlukanisa nesuka lami ebengilithanda. Musa unkanti ubala Ndumiso bakithi.